Sawubona bhuti, kunjani? Yebo bhuti wami, igama lami ngicembele Sicalaba, Dr. Cembele Sicalaba ngwakanzimisa sibonga. Ngidibana nawe la ngakithi ekhaya bhuti, uhamba nasisa ngathi noma ngosikonini lo. Yebo bhuti wami, so lesikhalo sakho ngiyasiva bhuti, manje-ke nami anginako lokudingako, mhlawumbe abantu labakubonako labafunako abantu labanjengawe labanjengane banganisida bhuti. Impilo nje simo sinjani ekhaya bhuti wami? Ngifuna umsebenzi mina. Awunabakithi Sihlupekile. Awunabakithi Ngilowo kuphela futhi esifuna. Hawu shame, ngifuna umsebenzi. Lo njengani nje bhuti umsebenzi? Uma wandi uzokhona mnithi umsebenzi ekhaya. Oh, ekhaya noma nje nihlala ekhaya? Noma sihlala ekhaya, noma silisa inkomo, noma bethu inkomo amagada ekhaya. Nobabili. Ngifuna ngasekhishini manje. Hawu shame. Ngisikoni lo. Yebo. Kunjani isikoni? Ngiyaphila. Ngibaba sekhaya lo? Simo sinjani nje ekhaya? Ngifuna umsebenzi sikhone kondla abantwana. Hawu shame. Okay, manje niye ekhaya ngikuphi? Ekhaya kusemkhondo mina. Kabani sibonga? Kamkhwanazi mina. Oh, Kamkhwanazi. Inombolo yakho yecingo ithini bhuti laba ngafunela kuyo laba cause emaswati anayo imisebenzi sive abantu balangwane banayo imisebenzi kodwa abantu abanjengani bayafisa kubabona. Inombolo ithini bhuti laba nganthola kuwo? 76 mina. 76 31 31 4 bozilo labathathu. Bozilo labathathu. Okay, nangasiyo leyo ngiphi lenye? 76 61 90 98. Okay, 76 61 90 98. Yakho bhuti 76 03 7631 4 4000. Okay, 7631 4000. Maswati lamahle sicela nibasithi abantu abatsala nami kube nginawo ngabe ngiyabasitha lengidabaniketa kona nje manje nayi madla nabatawukhona ukugibela bayofika ekhaya. Ibale bhuti le mali ngase kukhona lengishilo. Ibale bo-20 lababili. bo-20 ababili. Hayi kucela. Yebo, gibelani nihambeni ekhaya. Batanifonela abantu ninkonto nihlala ivuliwe niye. Hayi, ihlala livuliwe mina. Nikusuku nemini. Siyabonga.